Yeah. Inkinga ngokufati wakho ugcine kakho ungabamthathayo ukufati. Umfakele nobongane nje abathola umkhulumo. Bongani? Yeah. Hawu phela soyekeleni itshwala. Yesamthola kanibeka kahle la tshwaleni. Bese target nakabeka le mbodlela wafika wahlala phe eceleni kwethu siyafaka. Yeah. Usinzile Bongani. Namuhla uyakhululeka. Lamuhla nikhipha konke bakeni hamba nabo. Manje. Khiphani phangisa. Oh. Khiphani. Okay. Phangisa. Okay. Khipha. Oh Bongani. Tala mangeka. Khipha la we. Hey. Hayi bomfundisi. Yenza. Hayi bo. Yakushisa manje. Na, mkhulu na. Keep. Okay. Now. Okay. Hey, wena. Hey, stand down. Ungahle njafe nje. Lalela. Hey, take it out. Ngiyakuyala. Take it out. Uthathe mfundisi. Keep. March. Khona imfolela tinyaweni takho. Unacafula. Hey, awutseleli. Khuluma uhlonile. Akakhumule. Yeah. Show me ne pen. Great. Hey, phangisa wena nanga. Sinofanga wena. Phangisa. Okay. Ufalela. Ya pass Bongani. Hlale phasi. Yeah. Ufanga. Hey wena, hey nang, keep. Andobe. Uyakhipha. Ukhipha njalo. Siyakhipha. Uthathe nawe la ukhipha la wena. Manje. Keep stand now. Keep phela. Uthathe. Angisini kwakho. Kamsa. No. Keep konke la. Akhuleke manje. Name of Jesus. Keep. Phangisa. Ukhona lokunye mfundisi. Bukuphi lokunye? Kula. Wasebenza. Wasebenza. Yeah, ngamlaya. Ungakhulumi imandla awukhipha indlela stand nayo. Okay. Keep stand nawe. Phangisa stand nawe. Okay, mfundisi. Keep. Uselkhalo nini? Keep. Faka ngo. Ngakufaka vele. Keep. Hey, black cock. March. Name of Jesus. Phangisa. Keep up. Where she's? I will say, Where she's? We are fire. Ukoke.